Sanibona wengane zakwethu, sanibona bafowethu. Sanibona ngane zakwethu, hey. Sincane isikhathi engisingene lapho futhi ngifuna nje sibe nomkhuleko nje siba nawo sonke. Angifuni ukuthi ungene ungazange uze uthandaze, ungazange ubonge eNkosini. Chipha unamandla. Ziningi kakhulu izimo odlule kuzo. Lo nyaka lo ubungekho easy kuwe. Kuningi kakhulu odlule kukho. Awukwazi ungambongi uNkulunkulu ngalokho. Ziningi kakhulu izinto ongene kuzo. Awukwazi ungambongi uNkulunkulu. Ungabe usalile endleleni. Kodwa uNkulunkulu benawe. Wakugcina wakulonda. Asikwazi ukungambonga uNkulunkulu ngalokho. Bakhona yini ntambama ebusuku abathi inkosi unyaka uyohlukana kodwa ngikwazi ungakubongi. Engidlule kukho kuningi kakhulu. Ukube kuyangusathane impela ngabe cha. Angizange ngize ngiwele. Kodwa ngoba Nkosi unemicabango emihle ngami ngikwazile ukuwela. Bakhona yini esingasho nabo ngaleyo ndlela leyo ukuthi Nkosi usithwalile. Khabazela xa unamandla. Usithwalile uNkulunkulu wethu. Usithwalile baba. Ukube bukade ungenathi impela ungabe siphelelile endleleni. Kodwa usithwalile baba. Sithwalile, sithwalile. Noma singasathembekanga kodwa wena uvele uthembekile kithi. Kuney'khathi la khona uke wahamba nathi kwangathi awukho, kwangathi nje awukho, sezwa ushaya enyameni kwangathi inkosi awukho, kanti ukhona, kanti ukhona. Sikubonile uNkulunkulu wethu empilweni zethu, sikubonile kulonyaka 2025, sikubonile uNkulunkulu kuzona zonke izinto ongangena ngazo onyakeni. Awubungene ngomthandazo ukubonga uNkulunkulu zona zonke izinto zokuhlukanisa unyaka. Akubonga uNkulunkulu. Lezi nyembezi ubukade uyikhala bengaboni abantu, singaboni thina. Lobuhlungu okade ukukhala singaboni thina. Awukubonga uNkulunkulu nje ngakho. Bakhona abasalile endleleni. Bakhona abangafikanga. Kodwa wena ufikile. Asikwazi ungambonga uNkulunkulu. Bakhona abake bazama baplana baqeda bathemba ukuthi bazofika kulesikhathi, kodwa abafikanga, kodwa wena ufikile. Ngifuna sibonge uNkulunkulu mina nawe, simbonge nje, sibonge nangonyaka esingena kuwo okuthi inkosi siyabonga nakuwo lo nyaka lo esingena kuwo, siyabonga baba, phinde uhambe nathi, phinde uhambe nathi, phinde uhambe nathi. Sibonile uNkulunkulu wethu ukuthi ukuhamba sodwa akukho lula. Sibonile ukuthi ukuhamba nje sisodwa akukho lula, kodwa ukwazile ukuhamba nathi nakulo nyaka esiqalayo futhi nawo hamba nathi 2026, hamba nathi uNkulunkulu wethu, hamba nathi, hamba nathi. Mangathiwa singahlala phansi sixoxe. Uzobona futhi nawe ukuthi ungithwalile uNkulunkulu, noma ngingasathembekanga mina kuye, kodwa yena kimi uvele ethembekile. Ziningi izimo odlule kuzo kulonyaka, wakuthwala uNkulunkulu kuzo. Kunezimo ekade efuna ukuqeda ngawe, uSathane ethi uyaqeda ngawe, kodwa ufikile, ukhona kuzona zonke izinto ongazenza njengamanje, ongangena ngazo onyakeni. Akubonga uNkulunkulu, akumbonge ukuthi ugcinile 2025. Akumbonge uNkulunkulu ukuthi ume nawe. Akumbonge uNkulunkulu ukuthi eyakho nje impilo uyigcinile. Ukube kuyangisitha, kungabe wena uzange ufike, kodwa ngoba uNkulunkulu senemicabango emihle ngawe, uyigcinile impilo yakho, uyigcinile impilo yakho, uyigcinile impilo yakho. Yabona nje lena yokuthi usaphila kuyisign le yokuthi uNkulunkulu unemicabango emihle ngawe. Athi yena, ngokuba imicabango yami akuyona ukubulala, kodwa ukuphumelelisa. Njengoba uphila nje, uNkulunkulu nje uyigcina impilo, yingoba unemicabango emihle ngawe, unemicabango emihle ngawe uNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi ke kwafika ikhathi nawe la unga-understandi khona, ungazi ukuthi kwenzakalani empilweni yakho, waze wafisa ngathi, "Inkosi, why inkosi ungavele ungithathe nje? Why inkosi ingavele ngife kuphele ngami?" Ingoba uNkulunkulu ugcina unemicabango emihle ngawe. Zikhona ikhathi la khona kufise ngathi khona nje ungalala ungavuki, bone ngathi impilo imile, bone ngathi ayikho into eyolunga, bone ngathi ukufa yona ndlambe leyo engabe solution, kodwa wakugcina uNkulunkulu ngoba unemicabango emihle ngawe, unamacebo amahle ngawe. Yabo, njengoba nje uphila nje, ekugcinile uNkulunkulu ukugcina ngoba uyazi yena, futhi uyazi ukugcineleni wena. Njengoba usaphila nje, uNkulunkulu uyazi ukuthi ugcineleni wena. Bakhona abazamile bebengcono kakhulu kunawe, but basalile endleleni. Bakhona ababhetere kakhulu kunawe, aba-right nje kunawe, abakwalifayayo futhi ukubambe noNkulunkulu, uNkulunkulu enze noma yini ngabo, kodwa basalile endleleni. Kodwa uNkulunkulu uleyigcinile impilo yakho, uleyigcinile impilo yakho. Ingobani? Unemicabango emihle ngawe. Uma ungabuka emumva, ubuka impilo yakho, bheka emumva nje, ubuka impilo yakho, ubuka u-2025, uzobona ukuthi uNkulunkulu ukuthwalile. Uzobona ukuthi khona izimo ebekumele ungaphunyuki kuzo, kodwa uNkulunkulu wakuphunyuza kuzo, waphuma kuyo. Ngoba thina singena la kuthiwa akungenwa khona, siphume la kuthiwa kuphunywa khona. Hayi ngawethu amandla, ingoba uNkulunkulu nemicabango emihle ngathi, ingoba uNkulunkulu unemicabango emihle ngathi. Bakhona abasalile endleleni, bakhona abashiyekile endleleni, bakhona abangafikanga, kodwa wena ufikile, ufikile wena, ingoba uNkulunkulu unemicabango emihle ngawe. Athi akuyona ukubulala, akuyona ukuhluphekisa, kodwa imicabango ukuphumelelisa. Ngifuna kulonyaka lo ube nomthandazo owodwa, uthi, "Inkosi uJesu, kuwo wonke amapleni owaplanayo, kulo lonke icebo lakho elikhona, ungangishiyi mina, mangibe ingxenye yalo. Kukona konke inkosi ofuna ukwenza, mangibe iphathi yakho. Kukona konke inkosi ofisa nje ukuthi kwenzeke, ufuna ukukwenza wena, nami mangibe ingxenye yakho." Ngoba singabecebo likaNkulunkulu. Ayikho into emnandi ukuhamba ecebeni kaNkulunkulu. Ayikho into emnandi ukuba ngowecebo kaNkulunkulu. Ayikho into emnandi mntakama nento enika ukuthula ukuthi ube ngowecebo kaNkulunkulu. Yazi uma sibuka emuva, sibuka ama-challenge, sibuka izinto esidlule kuzo, moya wethu uyayitusa inkosi. Sibona uNkulunkulu ethembekile ukuthi inkosi uke wasithwala, ubesho ukuqeda nathi ungathi uSathane, ubesho ukuqeda ngathi uSathane, kodwa Nkosi wena wasithwala, wasithwala uNkulunkulu wethu. Siyambongela umuntu u-2025 wakhe obemnandi ube right. Siyakubongela mntakamama, siyakubongela. Eyifana nathi awuzange ube mnandi u-2025, ubusho ukuqeda ngathi, kodwa uNkulunkulu wasithwala. Nakuba niyasibona nje kuwumusa kaNkulunkulu, nakuba sisamile kuwumusa kaNkulunkulu. Izimo esidlule kuzo ubethi uyaqeda uSathane ngathi, kodwa kwanqaba wona umusa kaNkulunkulu, wathi no, ningabe cebo nina, ningabe cebo. Bakhona abasalile endleleni, kodwa uNkulunkulu wasilonda thina, wasigcina, wasilonda nje uNkulunkulu wasigcina, ngoba singabe cebo thina, singabe cebo thina. Ngino 5 years wami la, intombi yami. Namhlanje kwenzeke into emangazayo, sathuka emotweni uma sihamba nabo, uhlelele emuva, mehlele emuva, kudlale nje ingoma nje emotweni, kuvele kuvuke nje lento ejoy yokubonga uNkulunkulu nje, yokubonga uNkulunkulu. Sithe sizwe intombi yami emumva yanomsindo omkhulu ekubongayo, ithi yeah, uyingcwele. Sabhekana so-3 emotweni ukuthi lento eyishoyo umntanami lo 5 years wami asikaze la endlini mhlambe sisho mhlambe uyingcwele, kodwa uvele washo into ehlukile, yabona kwangathi unomsindo uyakhala, wathi hey, wathi uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele. Yazi u-5 years wami wale imemezile ukuthi uyingcwele, uyingcwele. Yazi umbono ukuthi noma siyombuka uyambona ukuthi lento uyisho akekho ey'ngqondweni zakhe, akekho ey'ngqondweni zakhe. Yazi lento yavele yangivusela ukuthi la mazwi kaNkulunkulu ukuthi uJesu uma nithula nina lamatshe lawo azokhuluma. Ngeke ayiswele uNkulunkulu indumiso. Uma uNkulunkulu sithi indumiso, uNkulunkulu kusho ingane ezincane, uNkulunkulu uyozenza zikhulume. uNkulunkulu ingane ezincane uyozenza zisho izinto ezosimangaza. Samangala emotweni ukuthi kwenzakalani emotweni, futhi wezwa ukuthi nakhona kwakhona into eshintshayo emotweni, yabona le ngoma iyadlala nje siyajabula, kodwa yena wavele wa-out kule ngoma, wathi ye, wathi uyingcwele, uyingcwele. U-5 years le ngikhuluma ngaye, ngathi kodwa Jesu njani uma lento yenzeka, njengoba ngidriver nje kube khona into enje ngathi iyandiza lento ixosa umgwaqo, inje ithi ngifuna ukuthi iphela, ivele iphele emehlweni. Umntanami la ubhizi praise uNkulunkulu ngendlela ulethe nje uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele. Besiqala nxa ukuzwa leya nto uNkulunkulu eyenza, ngoba uNkulunkulu unemicabango emihle ngathi. Ngifuna sithandaze ngane zakwethu, ngeza manje, ngifuna sithandaze ngane zakwethu, sokhule kanje sonke, sokhule kanje sonke. Ngoba uNkulunkulu uthembekile. Ngifuna nje siye ngale sonke, sizokhulekani sonke ngane zakwethu. Sofunda nje izwi mase siyakhuleka nje sonke. Makuvumela la ukhona, ngifuna bafowethu namhlanje sikwanisa unyaka ngendlela ehlukile sonke. Ngifuna today suhlukaniseni unyaka sonke ngendlela ehlukile. Asithandazeni. Ngifuna sonke namhlanje bafowethu suhlukaniseni unyaka ngendlela ehlukile ngane zakwethu. Haleluya. Ngifuna sikhulekeni. Okay. Woza sithandazeni. Today ngifuna sikhulekeni sonke. Ziningi kakhulu izinto bafowethu ebesinga ngena ngazo onyakeni. Kodwa uNkulunkulu usithwalile bafowethu. Kodwa uNkulunkulu ube nathi. Kukona nje konke uNkulunkulu ube nathi. Ngifuna sithandazeni ngane zakwethu. Kunamazwi engifisa siwafunde sikhuleke phezu kwawo lapha ku 1 Corinth 2 Corinth chapter 5 lapha ku verse 7. Ngokuba sihamba ngokukholwa, sihamba ngokubona, asihambi ngokubona. Sihamba ngokukholwa, asihambi ngokubona. U2026 wakho mntaka mama, ngifisa ukuthi ungahambi ngokubona okuphambi kwakho, kodwa uhambe ngokukholwa. Themba uNkulunkulu ezimweni zonke. Themba uNkulunkulu ezintweni zonke obhekana nazo. 2026 busukuhamba ngokubona, hamba ngokukholwa. Noma kungathiwa isimo obhekene naso simngayiphi indlela, noma kungathiwa isimo sakho simngayiphi indlela, yini ephambi kwakho ibonayo, kodwa sokuthina hamba ngokukholwa, ungahambi ngokubona. Kuyenzeka ukuthi isimo osibona phambi kwakho sisho ngenye indlela, kodwa ukukholwa kusho okunye. Thina sikhuluma ukuphila la ukuphila kungekho khona. Thina sikhuluma ithemba la ithemba lingekho khona. 2026 ungahambi ngokubona, hamba ngokukholwa. Akangigcini uNkulunkulu bazalwane, anilonde. Ake sithandazeni nje bazalwane ukuze nani nibe free, niqhubeke niye phambili. Isifiso sami sokuthi umbongo uNkulunkulu ngakho konke akuthwale kukho ku-2025, ukuze uma ungena ungene kahle, ungene uhamba ngokukholwa, ungahambi ngokubona. Ake sithandaze egameni likaJesu. Siyabonga Moya Ingcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo, siyabonga Nkosi uJesu, siyakubonga mdala wensuku, siyakubonga Yahweh, siyakubonga Bhalipherezini, sibonga umusa wakho, sibonga uthando lwakho, ungukuphila kwethu, ungamandla, uyikho konke kithi. Ubusa Baba kuze kube phakade. Usithwalile Nkosi uJesu, wasilonda kwaze kwaba inamanje Moya Ingcwele. Ukube Nkosi uJesu ubungenathi ngabe sifele endleleni, kodwa Nkosi wena ukwazile ukusithwala, wama nathi Baba uthi onamandla onke. Nakuwo lo nyaka soqala Moya Ingcwele, sigcwalise Nkosi uJesu, sihambe ngokukholwa, sigcwalise Nkosi uJesu, sihambe ngokukholwa kukona konke Baba wethu onamandla onke. Sikwethembile uNkulunkulu wethu onamandla onke, oqalwe nguwe Nkosi umsebenzi kwezethu impilo, unamandla Nkosi wena ukufeza. Wena Nkosi onamandla, wena Nkosi obusayo, wena Nkosi obusa kuze kube phakade. Siyabonga Baba wethu onamandla onke. Ebeneza Nkosi uJesu, sigcinile Baba kwaze kwalana, usilondile Baba kwaze kwalana. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. Baba sibonga umusa wakho, Baba sibonga uthando lwakho, Baba sibonga ukuphila kwakho, Baba sibonga amandla akho. Qhubeka Moya Ingcwele usenzela kahle, qhubeka Moya Ingcwele usipha amandla, qhubeka Moya Ingcwele uma nathi Baba wethu onamandla onke. Iba nathi Moya Ingcwele nakuwo lo nyaka sokuqala, iba nathi uNkulunkulu wethu ophilayo. Ungasiyekeleli Baba, ungashiyi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hamba phambi kwethu Baba, uhlelembe konke uNkulunkulu wethu onamandla. Hamba phambi kwethu Baba, usinqobele konke ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Uyinkosi enamandla, uyinkosi emile, uyinkosi ebusa kuze kube phakade. Asikwazi Baba ungakubongi, asikwazi Baba ungalibabazi igama lakho, asikwazi Baba ungakuphakamisi uNkulunkulu wethu ophilayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uyinkosi wena wedwa Baba ebusa Baba kuze kube phakade. Ufanelwe Nkosi uludumo, ufanelwe Nkosi ukuphakanyiswa, ufanelwe Nkosi ukubongwa, ufanelwe Nkosi ukubatshazwa ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Uyinkosi yakho konke, uyabusa Baba kuze kube phakade. Ngena nathi ke Moya Ingcwele onyakeni Baba wethu onamandla onke, ngena nathi uNkulunkulu wethu ophilayo, ngena nathi Nkosi uJesu, ngena nathi mdala wensuku. Sikwethembile Baba kukona konke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uyinkosi enamandla wena wedwa, ulokhu babumile njalo ubusa kuze kube phakade ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha manje naphakade, in Jesus name we thank you Lord, amen. Hamba ngalawo mandla, hamba ngokukholwa. 2026 hamba ngokukholwa, 2026 hamba ngokukholwa, hamba ngokukholwa, hamba ngokuthemba uNkulunkulu kuzo zonke izimo obhekene nazo. Hamba ngokukholwa nala ungene khona, nala uSathane athi uqedile khona ngeyakhe impilo khona, hamba ngokukholwa. Khuluma ukuphila phezu kwempilo yakho, zombona uNkulunkulu uthembekile ngendlela emangalisayo. Ayingcini inkosi nilonde, sodibana kahle ngonyaka ozayo. Enjoye kahle ngane zakwethu, anigcine uNkulunkulu anilonde kukona konke. Amen bazalwane, nisale kahle ngane zakwethu, engcine inkosi. Hamba ngokukholwa, hamba ngokukholwa, ungahambi ngokubonayo kuphela, hamba ngokukholwa, hamba ngokukholwa. Umthemba uNkulunkulu nala khona ithemba lingekho khona, umthemba uNkulunkulu, umthembe, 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 ngoba uNkulunkulu uthembekile. Nale minyango evalile phezu kwempilo yakho ivule ngokukholwa, umethembe uNkulunkulu. Nisale kahle ngane zakwethu, nyaka omusha ngane zakwethu, engceni inkosi inilonde ngegama likaJesu Kristu, amen.